Njengamanje sila eLamontville, kumasipala weTheku, kulendlu le kade yakhiwe uMagaye, wayichazile ukuthi indlu yebhizinisi. Umasipala ke usufikile wabhidliza futhi okwesibili, umasipala weTheku. UMagaye uzowasichazeleke nje ke konke. Magaye, mhlawumbe ngokwenzakalile nje namhlanje. Eyi bhuti, bengingalindele namhlanje bafikile, fike nge-T_L_B bebaningi behamba nama-security. Ngachaza nami ukuthi eyi inkinga bathi sebenginike isikhathi eside ngingaqaqi. Ngachaza ukuthi eyi kunzima ukuqaqa ngoba le nto lena bengazi ukuthi isiphakathi kwenu nobukhosi bakaCele, ayisekho phakathi kwami. Mina bengazi ukuthi kufuneka ningiyeke ngiqhubeke nomsebenzi. Kwathiwa hhayi akunjalo. Okungangokuba-ke bengithi ngiyazama nami ukucela ukuthi okungcono-ke bengawubulali-ke umsebenzi lo engiwenzayo ngoba ngakha nje ama-blocks. Njengoba ngangichazile le ndlu le yokubeka amathuluzi, bathi-ke ayikho into engizoyenza. Kuyaliwa nathi thina abantu abamnyama, nimazizame ingcindezelo ingaphezu kwethu. Silwa sodwa kodwa angazi kwenzenjani. Kodwa-ke nami ngizama ibhizinisi la, akuve kuwukuthi kunabantu engifuna ukubabamba inkunzi noma mhlawumbe ngakhela ubugebengu. Umasipala ayi uyasibulalela iy'nto zethu, sithi siyazama umsebenzi ayikho. Uma ungayofuna umsebenzi kamasipala ngeke uwuthole. Kodwa ngesimo sokuthi-ke sizama-ke thina-ke esikwaziyo njengoba uNkulunkulu asinika amandla ezandleni zethu ukuthi sikwazi ukuyiphilisa. Bathi-ke nakhu-ke kunje namhlanje. Sizokwamukela-ke kodwa ngoba asazi ukuthi kubheke kuphi. Nami udaba sengizoluthatha ngilubeke ebukhosini bakaCele ngoba ngibafonelile ngabachazela bathi hhayi ayikho into abazoyisho nabo njengamanje ngoba bangale ayikho into abakwazi ukuyibona. So ngizokuthi uma ngizothola uma ngizothi uma ngithola isikhathi ngihambe ngiye khona endlini enkulu le yasebukhosini bakaCele. Sike siyokhuluma kube yibona manje phela abamelana lolu daba. Ongangokuba ibona phela abangenzela amaphepha. Ongangokuba noma bengenzela amaphepha-ke noma kuthiwa kunjani le ndawo ibe nobugebengu kwenzeka iy'nto ey'ningi kuyona. So bizoba nesevisi yokuthi ihlezi iklineka ngaso sonke isikhathi, kuhlezi kunomuntu ekuphoqa ukuthi ayikline, ihlezi nje eyigadekile akuve kuwukuthi bekuzoba indawo yami. Ngisho umasipala ubungahlezi uzongigada ufike njalo ungivizithe uzobona ukuthi kusaqhuba njengoba ngangishilo yini. Bengeke ngize ngibe nankinga nalokho ukuze nabo babone ukuthi ekugcineni ngizama indaba yebhizinisi la, akuve kuwukuthi mhlambe khona into e-wrong. Ukwakha ama-blocks lokhu bengizobeka usimende la yonke into yami yokusebenza. But-ke njengamanje angazi kungiphoqa ukuthi usimende ngiwuthenge njalo ngosuku uze khona la esayithini ngiphinde futhi ngiqale phansi ngisebenze. Okungangokuba-ke isikhathi kuyasihambisa lokho ngoba umsebenzi ubaluleke ngesikhathi. Isikhathi into ebalulekile ukuze ukwazi ukuthi ugcine umsebenzi ngendlela. Kubuhlungu-ke kodwa siyacela-ke nabanolwazi ukuthi uma unesimo esikanje uzama ngoba phela kukaningi ngiya kofuna even lapha le eSiphingo hlezi ngaya kaningi kabi ngiyozama indaba yokuthi ngithole iphemithi yokusebenza. Bangigcina bengitshela ukuthi iphemithi kusuka eMega City kuyoshona eChatsworth ayitholakali, abantu abadayisa khona ayikakatholakali iphemithi. So njengoba ngiye ku-ward councillor ku-ward 75 uZweshe, uyena-ke owabe sengiyalela indaba yokuthi ngenze njani. Sengenzile-ke kanjalo kodwa kusaqhubeka kusadilizwa noma ngichaza ukuthi indlu yomsebenzi le akuyona indlu yami. Abakuzwa lokho kungangokuba labantu angazi kanti thina abantu abamnyama ukuthi ngingathi singamisa kanjani empilweni ukuze nathi-ke ezweni lethu ngoba phela umhlaba wabantu abamnyama uma siwusebenzisa ayikho into e-wrong lapho kuphela uma begadile ukuthi asenze into e-wrong ewubugebengu. Ilokho nje engingakusho. Okuningi angeke ngize ngikukhulume kakhulu, kusafuneka ngiye endlini enkulu le eNgonyameni, ngiyolibeka kahle lolu daba phambi kwayo inkosi ukuthi hheyi nginenkinga lapha, kwenzeka kanje, ake nizame indlela nani engakwazi ukuthi ilungise lolu daba lolu, ngikwazi ukuthi ngisebenze ngikhululeke. Okungangokuba even ngoba ngakha isakhiwo, ngisakha ngoba because of ngenzela amakhastoma ukuthi awubone umsebenzi wami, isandla sami, yabo, ukwazi ukungiqasha kodwa uwubone umsebenzi wami ukuthi cha, lo muntu uyayazi le nto ayenzayo. Akuve kuwukuthi ngakha umuzi, so still lokho kuseyibhizinisi njengoba ngiwumakhi nje futhi, uyabo. Ngenkathi ngi-advertise la umuntu ebuka, ingaleso sikhathi futhi umuntu ebona ukuthi ngiyawathenga ama-blocks ngala, ngizomcela futhi lo muntu angakhele. Ngibasize kanjalo-ke abantu bakithi. Kodwa-ke ayi nayi impi inkulu, angazi ukuthi iyonqobeka kanjani. Kodwa ngiyafisa nami indlela yokuthi igcine inqobekile. Okungangokuba nami ngeke ngize ngikwazi ukuyeka umsebenzi, umsebenzi awukho. Iwona msebenzi enginawo lo engiwenzayo. Ngeke ngize ngikwazi ukuyeka lo msebenzi. Ngizodlani? Ngizophila ngani? Esikhathini samanje engazuthi ngingaba nento oyizamela wena esandleni, kodwa yiyo-ke le ekuliwa nayo. Ngiyabonga mfowethu Jobe.